Abantu bayaphupha. Abanye baphupha ebusuku, abanye baphupha emini, abanye baphupha ebusuku, baphuphe nasemini, abanye baphupha amaphupho amaningi ngosuku olulodwa. Kuthi kuse bese iphupha amaphupho amaningi. Baqake ukuthi ingabe lokusho ukuthini. Abanye bayayiqonda incazelo, abanye abayiqondi. Abanye bese beza kithi beyibuze, abanye futhi bebuze nokwabanye. Nathi ke siyalekelela, lasilekelela khona. Naku kunye singakusho la. Kukhona ke lawo siyabonga Hadebe 2804 uthi ke yena nibekelele emhlonishwa. Uma kuphupha amaphoyisa ebopha kusisi wakho kuchazani. Sula amaphoyisa abopha omunye umuntu. Asenze kanje na igama ke ngupastor Ningi channel yoflake okubaleni kufanele ukuthi usubscribe like ube member unikele ku channel. Nako secela ungakwenzi ungafoni before 9 fona ngo9 kuya ku5 ntambama. Nako nisicelayo enza sure ukuthi awu WhatsApp awungithumela ama SMS. Siyabonga. La usiyabonga njengoba ebuza amaphoyisa asikuveza ukuthi bakhona abaphoyisa abathatha njengeyidalwa abanye bawathatha njengengilosi kuya ngalomuntu ukuthi ukholwa kuphi omunye uzothatha njengeyidalwa omunye uthatha njengengilosi omunye uthatha njengabantu abangalungile abasebenzisa amandla abo ngendlela engafanele. Naku ke singakusho number 1 uma uphupha la umuntu sikutshela nje ngoPaul ubikakhuluma eboshwa amaphoyisa ngoba lokho kungasho ukuthi lo muntu angasavukelwa amacala agcine esethungaswa amaphoyisa uma kungukuthi vele umuntu lo ophambana nomthetho noma ke angashavukele nje amacala ongizeli ukuthi aboshwe. Khumbula ukuthi kunabantu abaphupha into yenzeke exactly njengoba yenzakalile, so nawe ungayiphupha umuntu eboshwa kanti vele uzoboshwa. 2 kodwa ke ngokujwayelekile uma uphupha la umuntu uPaul ubuma eboshwa amaphoyisa lusho ukuthi lo muntu kumele asukume athole usizo ngoba ngenza kunabantu ababi abasebenza amandla abo kabi bezama ukubopha noma ukucindezela impilo yalo muntu ngoba befuna ukuthi angabi nenqubekela phambili noma bafuna edonse kanzima. 3 futhi kuyenzeka ngithela ubopha umuntu uthola ukuthi uPaul ube uma eboshwa amaphoyisa olungabile uchaza ukuthi mani lo muntu lo izidalo zakhe amathongo akhe athukuthele futhi asezokwenza impilo yakhe ibopheke ingathuthuki. Okusho kukhona ufuna kulungise ezidalweni zakhe ukuze singeze ingolaka sivimbe impilo yakhe sivimbe inqubekela phambili kuya. 4 kodwa kwesinye isikhathi kuyenzeka ngesikhathi ophuka umuntu uPaul uma eboshwa amaphoyisa olusuke lichaza ukuthi izidalo zalo muntu amathongo lo muntu ngenzeka yaphendulwa abantu ababi ngemithi ukuze lezi zidalo noma lamathongo ezikuye kabi ezengolaka bese ebamba ebopha ecindezela impumelelo kuye ukuze emendawonye empilweni angathuthuki angaphumeleli. Siyabonga besibeka la umuntu eboshwa amaphoyisa. Siyethemba uzwakele sethemba sisakala. Be blessed.